Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yaseMpendle. So mfowethu, uma umuntu engasakuthandi, kubalulekile ukuthi wamukele isimo. Ngisho ngathi usamthanda kanjani. Uma umuntu engasakuthandi, akasakuthandi lowo muntu. Dlulisa ukuze phela uzokwazi nawe ukuthi uthole umuntu omthandayo. Mangabe usabambelele kumuntu ongasakuthandi, wena usamthanda. Yabona mfethu ngeke uthole uthando lusha. Yabona ungizwa ngikhuluma kanje ukuthi nginensizwa nje engibhalile. Umfethu uthi nginenkinga la mqeqeshi, ibuyiswa kanjani i-ex yakho oyithandayo yona ingakuthandi. Ubuza nje kanjalo. Yabona mina ngikhuluma ngensizwa esebenzisa umuthi sisebenzisela amantombazane. No, angisebenzi leyo nto. Intombazane nje ukuthi usebenzise umqondo kuphela nje ingane iyakwazi ukukuthanda ngalokho. So uma umuntu engasathandi mfowethu yamukela isimo mfowethu, dlulela phambili, yabo. So wena mangabe ubambelela awufuni nawe ukuspend isikhathi nomuntu ongakuthandi, yabo. So udinga ukuhlala nomuntu mfowethu othi mangabe ukhuluma into imhlekise, mangabe imhlekisa, hayi umuntu nje ozothi mangabe kubuka ngqame akakuthandi, ngoba mangabe usebenzisa umuthi uzodonsa umuntu ongakufuni vele, yabo. But wena usuyamforsa ngenxa usumsebenzisela umuthi. So umuntu mangabe engasakuthandi dlulisa, yabo. Empilweni kumele ufundise ukudlulisa into. Basazokushiya abantu, basazokushiya abangani, yabo. Laba othi mawubabheka kubo best friend bakho basazokushiya abantu, usazoshiya abantu obathandayo. But uma uhluleka ukudlulisa uyoba nenkinga kakhulu, uyoba nenkinga enkulu ngoba impilo le mfethu, impilo iyenzeka ngendlela yayo. So nayo kubalekile ukuthi into uyidlulise, yabo. So le ex mfethu uma ukuthi yabo le ex nje ubuchaza ukuthi ayisakufuni, okusho ukuthi ayisafuni ukuba seduze kwakho. So akumele uforce umuntu ngenkani kuze kuba kufika la khona ikubizela amaphoyisa ngenxa ukuthi wena nje awusafuni ukuhlukana naye, awufuni umdonsa ngenkani engasafuni, yabo. So ke ehlisa umoya mfethu, amukela isimo. Uma ukuthi kumele ukhale, khala, but kumele wamukele ukuthi umuntu akasafuni ukuze uzoqhubela phambili nempilo, ukwazi ukuthi uthole omunye umuntu okuthandayo, yabo. So ungaforce izinto. Mina ngeke mfethu ngiqhubeke ngifuna umuntu ebengitshela ukuthi akasangifuni ngiqhubeke ngimfuna ngenkani. Ngobani? No, akasangifuni. Okay, kuzoba buhlungu, but ubuhlungu buyadlula, abukho ubuhlungu obungadluli, yabo. Buyadlula ubuhlungu ukuze uzokwazi ukuthi uthole enye ingane ekuthandayo. So mangabe uhleleka ukudlulisa, ngisho ngathi uthole ingane izokuphatha kanjani, but wena mangabe usabambelele umuntu omdala, leyo ngane leyo iyokushiya nayo, yabo. So ukuze uthole ifudumalo empilweni yakho, funda ukudlulisa. Abangani basazokushiya, abantu obathandayo basazokushiya, asazofika amantombazane asazokushiya. Funda ukudlulisa, funda uvikele imizwa yakho ukuze ungazitholi la khona ususebenzisa amandla akho usulimaza abantu noma usuyilimaza wena ngenxa ukuthi awufuni ukudlulisa. Ungazitholi ususesimeni la khona usubhala incwadi edabuyisayo, usubopha intambo usuyayilengisa. Lezi zinto ezazenziwa kudala, yabo. Namanje isenziwa but sezinciphile manje, yabo. So abantu sebe-aware ngalezi zinto. So nawe mfethu into mangabe umuntu nje engasafuni ukuba nawe, dlulisa, ungaforce izinto ngenkani mfethu, yabo. Ngalokho ukhombisa ukuzithanda, ukhombisa ukuvikela imizwa yakho. Kubalekile ukwazi ukuvikela imizwa yakho ukuthi uzizwa kanjani. Mangabe uhluleka ukwenza njalo, uyozithola ususenkingeni, uyozithola ususenkingeni enkulu, yabo.